Akhunjuzalo. Ntombo. Ntombo wenzeni? Namthiya. Walala naye. Unangaki? Na 5. Una 5. Wena 58. Enye yiphi walala naye? Ntombo lo. Ufuna ukukhunjuza? Ntombo lo. No mntwana. Ubani? Uyami. Uyami. Nangaki uyami? Ungathe. Nathe. Enye? Usine. Usine, unangaki usine? Uya ku-11. Sulale nabo kangaki? Ayibashathu. I4. Oh. Sulale nabo kangaki? Sulale nabo kangaki? Waphinde kangaki? Hayi ke kanje mhlambe ya untombo kabi. Sulale naye kabi intombo. Usine yena. Ngomunye. Ayisine kanye. Uyami kabi naye. Suka le wena Eastern Cape uzokwenza lento la. No ndixolo. Hayi, usuka le Eastern Cape uzokwenza lento la. Ubalekelele lapha sihlala khona umsohlala la. Lapho enhlele khona kungenqaba indlu incane. So yazofuna awukwazi ukudlwengula ingane kuyona incane. Hayi nosenza nempahla eningi. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Hi guys, ngaze ngashaqeka Nkosi yami ngalimala ngisho emoyeni emphefumulweni. I don't even know what to say ngemva kokuthi ngibukele le video. Guys, kwendakalani kahle la kulo mhlaba lesihlala kuwo. Nangibabe nangilona 58 ubanjiwe and he's confessing ekudlinguleni bantwana labathathu loyi1 wakhona una 5, the second one una 10, the third one una 11, and sikhuluma ngemuntu una 58 years elikhehla lelidzala lidlungule bantwana labancane ngalendlela guys. Yo ngiyathusa shame and ngisho nje ukuthi ngendlela khohlakele ngakhona akakadlingulanga labantwana laba kuphela, probably baningi bantwana labadlingulile uyinja usikhohlakala into yokubulawa. Yo Nkosi yami, because they are saying ukuthi ubanjiwe usejele. I just saying nje ukuthi beka nga deserve ngisho nokuya ejele, beka deserve nje kubulawa umuntu nje futhi ngathi ngambulala nje kancane afe slow ave buhlungu. Yo guys, imagine i-trauma la ifakile bantwana. Mntwana yokhula analona leya picture leya. Yo, it's just so sad Nkosi yami. It's just so sad. Imagine ngokuthi labatali balabantwana bafila njani right now. But ikhohlakala nje abantu labadlungulwa abantwana tindoda okubulawa. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.